Alright, ngikubingelele ke buthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona makuthi usuku lakho lokuqala uyona le channel awenza kanje mntana sekhaya ulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde uciphe notification bell ukuze uthole ama notification ngaso sonke isikhathi makukhona ke ivideo esifakayo. Yebafethu ke indaba ke ezimnandi impela ke indaba ke ezimnandi ke engize nazo impela ke njengoba sasonke ukuthi ke namhlanje ke usuku olukhulu laphana ke ezweni ke lase Spain Orlando Pirates versus ke iPlymouth yakhona ke laphana ke eEngland laphana ke ngo7 ntambama ke udaba ke impela ke olumnandi kakhulu lo wamdlalo impela ke uzoteleviswa kuyona ke iDStv laphana ke ku SuperSport laphana ke ku channel 202 channel 202 impela ke Orlando Pirates mawumlandeli ke wezemidlalo uzokwazi impela ke ukuthi ke uzibonele wona ke lo mdlalo ke oyi friendly game laphana ke ku SuperSport channel 202 laphana ke ngo7 intambama. Indaba ke ezinhle lezo make sure ukuthi like ivideo ke uyasubscribe ku channel mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Lisale kahle.